Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze-1KZNTV zifunde uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo ke zona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Liyathuthukiswa idamu Hezelmere eThekwini. Zishaye umduvo izisebenzi eNKONYENI kanti kubungazwe olokutshalwa kwehlahla. Sanemukelane nabakambombo omnyama kwindaba zethu ze-1KZNTV. Ukuncishiswa komthamo wamanzi ohlinzekwa umphakathi kakulele kwinani lamanzi asemadamini kepha ke indlela omasipala abahlinzeka ngayo. Lokhu kudalwe ungqongqoshe omnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli uPhemi Majodina ngesikhathi kwekuthula ngokusemthethweni kwenyusa kodonga edamini Hezelmere eThekwini KwaZulu-Natal njengoba amalungu omphakathi eindawo ezakhelele leli damu elokhu eqhubeke njalo nokukhala ngokwentula kamanzi yize kunaleli damu. Imndeni eyi-18 eyasuswa ngesikhathi kuqhubeka umsebenzi wokukhushulwa kodonga lwedamu iHezelmere eThekwini kaweneme ngokushaya ngonyawo lonwabu kokuqhubeka komsebenzi wokwakhiwa kwezindlu zabo. Labo lindela ziningi izinkinga ezikhona phansi sebebhodlokile. Kufanele ukuthi umuntu uyahamba uqaphele kakhulu ungalimali. Izolo nje nasike sezwa umsindo kuona lulindela komunye ohlala kuona sekungene inyoka ngaphakathi yayashawa nalokho akusiphathi kahle kodwa ke akukho esingakwenza esingalwa ngokuba silindile ayikho into esingayenza uma ulokuzana usonkontra kethi ngomashi kuzobe sesinikezela sonke izindlu vele sithi isikhathi esisilindile ayikho into esingashola ngokuba okuningi okunye sibe sikubona kuko kwalindwa nje inyanga impela kulindwe into ebeyizobhola ibambezele ethakayitholi incwadi usonkontreke yalonto beyizobhola kushonwe phansi wathi kuzofakwa ukhonkolo wamanzi. Lemndeni ibhodle ngalokhu ngesikhathi kuqhubeka umhlangano womphakathi nongqongqoshe omnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli obehambele leli damu ukwethulwa ngokusemthethweni kokuphothulwa komsebenzi wokunyuswa kwalolu donga. Ungqongqoshe uveze ukuthi ke omasipala bayehluleka ukulawula uhlelo lokukhokhiswa kwabantu ngokubahlinzeka ngamanzi. Kunama mafias ke wala water construction, especially ama water tankers, where they vandalize. Mabe vandalize infrastructure nikhona nibukile. Angithi sa change abophayi abopompi sabafaka iplastic ngoba ikhopha iyantshontsho. Still abantu abanamanzi. Akuvalwa ama leaks, akudisconnectwa ama illegal connections. Akubhilwa abantu abafanele ubhilwa. Nina thina sihleli la emakhaya. Asiyazi lento yebilling. Akubhilwe laba abahlali lapha edrobheni. Yibo abasebenzisa amanzi ababhilwe kahle babhadala amanzi kwenza ukuthi basubsidize thina abahlala la emakhaya. Amalungu alomphakathi athi kawaqondi kungani entula amanzi kubeke kunedamu ehlinzeka omasipala abathathu ngamanzi. Ngicela ukusho ukuthi mhlawumbe 10 years uphelile singenawo amanzi ngelanga abakhona ngelanga angabi khona kwesikhathi mhlawumbe sithi silinde imvula uthodi nemvula le iyethi ifika inethi isikhashana esincane aphinda net aphela amanzi uthi uyakhongozela phaka kwi-roof yendlu uzowathola amanzi lawo manzi kufuneka sidle sigeze senze iwashini uthi nasi itshalo utshalile lapha ziyafa zonke itshalo nasi nenkukhu mina ngifuyile ke nenkukhu awekho amanzi. Abomngeni uthukela bathi ke ibalelwa ngaphezulu kwa-60,000 imndeni ezohlinzekwa ngamanzi ngenxa ke iyalokhu. Umngeni uthukela eneplant ekhona la okuyiHezelmere water treatment plant ewu9 megaliters njengamanje 9 million liters njengamanje siyayi-upgrade or siyayikhulisa ukuthi ikwazi ukukhiqiza amanzi acocekile ahlanzekile awu 18 megaliters ukuthi siyayiphinda kabili isize wayo. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona mvubu ngesethekwini.
Zishaya kumduvi isebenzi kamasipala eNkonyeni ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal zikhala ngokungafeza kwezethembiso ezenziwa ke lo masipala ezinyangeni ezedlule. Onguhlalo wenyunyana ezisebenzi Samo Hakim Sibisi uthi ngesikhathi ke kuhlanganisa imikhandla emibili okuHibiscus Coast kanjalo nezinqoleni kwenziwa ke eNkonyeni kwase kukhushulwa ke grade yaba ku grade 5. Uthi bancanca umasipala ukuthi nabo bakhuphulela amaholo abo abe kwisigaba sika grade 5 njengoba besa ku grade 4. Ekhuluma neziko le indaba uthi zibe khona ke ingxoxo zibe khona ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kwavunyelana ukuthi ke izikhalo zabo kuzohlangatshezwana nazo. Usihlalo wenyunyane yezisebenzi Samu eNkonyeni uthi ungafezwa kwezithembiso zezisebenzi ikona okubenze babeka phansi amathuluzi. Lezi zisebenzi zithi ngesikhathi kuhlanganiswa imikhandla emibili iHibiscus kanye nezinqoleni kwenziwa eNkonyeni umasipala wabekwa kwisigaba sika grade 5. Izingxoxo ezenziwa ezinyangeni ezedlule kwavunyelana ngokufezwa kwezithembiso kubasebenzi okubalwa nokwenyuswa kwemiholo nokuze kube imanje azikaze zifezwe. Isikhalo sethu siqhamuka ekutheni kube nokushintshwa komkhandlu, angithi nokuhlanganiswa kwemikhandla emibili okuyizinqola kanye neHibiscus amalgamation. Now uma ngabe kukuthi siyahlanganiswa kwabe sekukhushulwa lokho abakubiza i-upper limit yayiswa ku grade 5 thina sashiyeka ku grade 4. Nokuyinto ke engazange siphathe kahle sabe sesikhumana ke nabaphathi bomkhandlu kodwa kwacaca ukuthi abasizwe. Uthi udaba lwabo baliyisa kwi-bargaining council eyayalela lo mkhandlu ukuthi izifeze izicelo zabasebenzi. Siye salithatha kudaba salimukisa kwi-bargaining council lapho esiye sabuya ne-arbitration award ebeyithi umkhandlu kusukela ngomhla ka-1 October mawusinyusele ku grade 5 bese kuzothi ilokhuzane okwesibili kwase kuzoba isincephezelo sika 6 months okuyisalary noma umholo umuntu ngamunye ombonayo la kube ukuthi uthola equivalent ya 6 months. Umphathi walo masipala ekhuluma nezisebenzi uthi njengoba amakhansela nezikhulu zikamasipala zanyuselwa ingoba bona bangaphansi komnyango wakaKhokza bona udaba lwabo luxoxwa uSalga neBargaining Council. Njabani nesikhalazo sokuthi amakhansela ayitholile imali yawo nama HODs no MM bayitholile imali yawo. Explanation yami yathi i-department yakaKhokza idecidela labese babalile ebese nina nidecidelwa ngezingxoxo ezibakhona phakathi kaSalga neBargaining Council. Uthi abanankinga ukunika izisebenzi isigaba sika grade 5 uma sekuphothulwe izingxoxo. Njengomasipala asinankinga yokuthi sinikeze ucategory 5 uma sesitshelwe izingxoxo uma sekuphume imphumela yezingxoxo zokuthi umasipala eNkonyeni fanele abekiphi icategory. Uthi bewumkhandlu abanayo yonke le mali. Inkinga yethu ikusekukhokheleni le-penalty eshiwoyo. Makuphuma lesi sinqumo sisho ukuthi fanele usenze sonke sinjoba sinjalo. Yebo ningasithethisa yebo ningasikhomba ukuthi niyayifuna imali yenu by the 31st. Awunandaba. Okusalayo ukuthi isizathu senza ukuthi sithi sifuna ukuxoxisana ukuthi asinayo yonke le mali by kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni kusaqhubeka izingxoxo. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Ngqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi ugubhe kusuku lokutshala kwehlahla lwaziwa ngeAbase kwaMpumuze eMgungundlovu. UNondaba uqala wahambela kubukhosi bakwaZondi khona eMgungundlovu lapho efika watshala khona kwehlahla wabesedlulela enkundleni ezemidlalo iBlackburn ukuyohlangana nomphakathi waphinde watshala ezinye futhi ihlahla. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi ukhuthaze umphakathi waseMgungundlovu ukuba utshale izihlahla ikakhulukazi njengoba sekuqala isikhathi sezimvula. Sizokhuthaza umphakathi wakithi ukuthi njengoba sibona isimo sezulu sishintsha
bazi ukuthi baneqhaza abangalibamba ukuba benze isimo sibe ngcono kungaguguleki umhlabathi futhi bazazisa izihlahla ukuthi ziyimpilo ziyingxenye yempilo yesintu ngaphandle kwezihlahla alifani izwe liyonakala kanti izihlahla zinomthelelo omkhulu kakhulu njengoba kukhalwa emhlabeni wonke jikelele ukuthi kunokufudumala komkhathi ngakho kuyihlahla ziyasiza ukuba ukuthi ke konke lokhu okuphuma lapha ezimotweni okushunqayo nokuphuma ezimbonini ama-gases aphuma khona angalungile angayi emkhathini. uZondi uxwayise umphakathi ngokuzinqumela izihlahla ngaphandle kwemvume yomnyango. Lesi sihlahla besisitshala lapha ilesi sihlahla ngesizulu okuthiwa isihlahla somsonti. Kwahamba abantu ngokugawula budedengu saze siyancipha sesiyaphela. Manje lesi sihlahla ke sivikelwe ngokusemthethweni ngomthetho impela oqoshwe phansi ukuba umuntu ofuna ukusigawula ngasigawuli noma kanjani. Noma ngabe usifice esigangeni funeka abe nemvume ayinikezwa lapha eminyangweni wethu. Asinike isizathu ukuthi usigawulelani isizathu usifunelani. Kanti umntwana omkhulu wesizwe samampumuza unxuse abantu ukuba bazi ngokubaluleka kwezihlahla. Ukunxusa nje wonke umphakathi yesizwe sakampumuza ukuthi baqonde ukubaluleka kwezihlahla ikakhulukazi kwasiseyimweni yokuguquguquka kwesimo sezulu ukuthi izihlahla nazo ziyalekelela kulokho nokugcina nje izihlahla zethu ikakhulukazi zemvelo sikwazi ukubheka lezi zihlahla ezingezona ezemvelo ebizwa ama-alien species ukuthi bayisuse ukuze imvelo yethu ihlale igcinekile ngaso sonke isikhathi. Imeya yomasipala wesifunda Mgungundlovu ithi makutshalwe izihlahla zomtsinsi kuleli. Siyafisa ukuthi umuzi nomuzi la eMgungundlovu ube naso nje isihlahla noma izihlahla ezihlukahlukene. Ikakhulukazi lezi izihlahla ezi umsinsi wokuyimilela izihlahla zemvelo zakhona ngokudabuka la eSouth Africa. Siyafisa ukuthi ke bangathola ukululekwa ngalokho nabaluleki nje baka agriculture ngoba bona bakhona kuzona zonke ingxenye zale district ukuthi luphi uhlobo olungile kuleyo ndawo ngokwenhlobo yesimo sezulu saleyo ndawo nenhlobo yomhlabathi ekhona kuleyo ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kusesweet waters eMgungundlovu. Uhlalo weqembu le-Economic Freedom Fighters EFF esifundeni eKingcetshwa uSibusiso Mthiyane uthi bayajabula ukuthi egcineni sebekwazile ukuthi balikhiphe ikhansela alisole ngokuthi beligwazelwa i-IFP livota nayo uma ngabe kunemhlangano yokuthatha izinqumo. Ekhuluma neziko lezindaba emva kokufungiswa kwekhansela le-EFF elisha uZamazinhle Mthimkhulu uthi kunikeza umbandelo ukuba ke alalele zonke izinkinga zomphakathi aphinda abheke ukuthi konke ngabe kuhamba kahle yini kulomkhandlu wasemthonjaneni. Emva kwemizamo eminingi iqembu le-EFF kwisifundi Kingcetshwayo lizama ukukhipha ikhansela uSipho Sakhe Majole emkhandlweni wasemthonjaneni ligcine lifezekile iphupho layo. Njengoba esulile esikhundleni kwafungiswa ikhansela elisha okuZamazinhle Mthimkhulu. Usihlalo waleli qembu kwisifundi Kingcetshwayo uSibusiso Mthiyane uthi leli ikhansela elisha balifakile lizolandela umgomo weqembu wokusebenzela umphakathi. Ekugcineni sekuze kwaphumelela iqembu le-EFF lapha nemthonjaneni. Kade silokhu sinenkinga laphana inkatha izenzela into eyithandayo ibambe ikhansela ukuthi inikeze imali ukuthi ihambele ezinkantolo ukuze likwazi ukuthi ligcine isithi yakho bekwazi ukuthi uma kuphaswa ama-budget emkhandlwini umkhandlu ukwazi ukuthi ipass budget ngoba ube decide umajolo. So sekuhamba ke kwaze kwafika lapha ekuthenini khona igoda leyagabuka kuloko ngoba sizamile silo impela ukuthi lento laphana emthonjaneni ilungu ngoba umajolo bengasasebenzeli iqembu le-EFF bese sesebenzela inkatha ubese efaka isikipha senkatha kodwa ebesebenza ngento okuzana egameni le-EFF. So lokho sekuluyile sekuze kwalunga izolo ukhansela uZama Mthimkhulu simfungisile laphana emthonjaneni sayisimnika imandate ukuthi akazosebenza nabantu hayi lento ebenziwa umajola ngoba kufanele kuphakame inhlangano laphana emthonjaneni ngoba sekukhona nje ikhansela le-EFF
Silinikeze imandate ukuthi alisebenzele abantu ligade izinkinga zasemthonjaneni. Each and every pain eyenzakalayo emthonjaneni asiyazi njenge-EFF ukuze sikwazi ukuthi sisize umphakathi ngoba iqembu le-EFF buka kuyilona njengamanje lisebenzela umphakathi. Iy'nkinga zinganjena nje emhlabeni because asinawo amaqembu, sinamaqembu asethanda uba wogombela kwesawo bentshontsha imali zomkhandlu benza yonke into eyenzakala laphana emkhandlwini. Imeya uMasipala uMthonjaneni kanjalo noSomlomo balamukele ngezandla ezimhlophe ikhansela elisha emva kokufungiswa kwalo ngokusemthethweni emkhandlwini obuhleli kumhlangano oyispecially. Amhlangano namhlanje bokuchibiyela bokuvala isikhala sekhansela uMajola okade ikhansela le-EFF oresign nge-15 ze-October. Namhlanje bokuvala lesi sikhala sakhe namhlanje ku-special council meeting. Kwangena ukhansela omusha wemukeleke ngendlela ngesasasa wonke amaqembu amemukela akujabulela ukuba khona kwakhe. Ukhansela uzama kwamntumkhulu oyikhansela le-EFF. Engikhulu ukuthi ke balale babukeli konke kuhambe kahle abanga khona umsindo abangancushu khona ncushu sizoqhubana sibambe naye emkhandleni obusesijoyinile vele sefungisiwe ikhansela omusha ukhansela uzama kwamntumkhulu oqhamuka kuward 1 oyi-PR ye-EFF. Enye izinto ebesizokhuluma ngayo namhlanje bekugcotshwa kakhansela umthimkhulu. Ukhansela umthimkhulu ubevala isikhala sikakhansela uMajola osulile njengoba kade ngimbikele ukuthi ukhansela uMajola usulile. Then sayicosha incwadi eqhamuka ku-EFF ethi ke isikhala sakhansela uMajola sizovalwa umhlonishwa umthimkhulu. Namhlanje ke kuhambe kahle lelo hlelo, ufunge kahle, akubanga phiqi wamukela umkhandlu wasemthonjaneni ngenkulu inhlonipho nangenkulu isasasa yenaye futhi asibonanga kukhalaza kuye ujoyineke umkhandlu wasemthonjaneni ozosebenzela abantu basemthonjaneni. Kulendele ukuthi leli ikhansela elingenile libheke konke ukusebenza kwalomkhandlu njengoba kuyilona kuphela likhansela elimele iqembu le-EFF njenge-PR ngaphansi kwa-Ward 1. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emthonjaneni. Ake sithi shelele itolo nenebesilo sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Liyathuthukiswa idamu Hezelmere eThekwini. Zishaye umduvo izisebenzi eRenkonyeni kanti kubungazwe olokutshalwa kwehlahla. Uhlaka losomabhizinisi iChamber of Commerce and Industry endaweni yaseMkhambathini lutho kuba ke ingxenye yomcimbi oxoxisana ngamasu okuthuthukisa umnotho wendawo banethemba lokuthi kuzobavulela indlela yokwazi ukusebenzisana nohulumeni kanjalo ke nezinye inhlaka eziyimele. Lokhu kuvele ke emcimbini wesidlo sakusihlwa bekuhloseke ngaso ukwakha kubudlelwano obuhle phakathi kosomabhizinisi bebambisene nomasipala. Lo mcimbi ubuhanjelwa ukusekela ngqongqoshe wamanzi kuleli nalafi kwaqinisekisa khona osomabhizinisi ngokuthi inkinga yamanzi sekuseduze ixazululeke. The economy of KwaZulu-Natal has grown in terms of your contribution to the GDP. When it comes to GDP, KwaZulu-Natal are probably the second or the third province. And your population here, people are coming here. There are many people who are born, other people are migrating from rural areas, they come here, they put pressure on the system. What are we doing to support you? Lower Umkomazi is about to be completed. Those who are on the other side called Uku, they will have no problem of water. They are finishing the best implementation by UNKONYENI together. We'll guarantee that. Ongumeya walomkhandlu uthi le ndawo ikhula ngamandla ngakho badinga abatshali izimali basondele. Kwedamu noma umkhandlu waseMkhambathini is growing. It's growing. Omunye wemkhandlu esibhekile ukuthi we want to be a greener and smart, a very smart city in KwaZulu-Natal. Sinaleyo nhlanhla ukuthi sibe ku-entry corridor where kufanele khona umkhandlu waseMkhambathini uthathe advantage in terms of development, a corridor development. Ikhona ke indawo esiyenzile la noma indawo eyenziwe for development, umlazi business development node.
Ilapho ke la sibuka khona ukuthi osomabhizinisi noma ama investors anganesifiso sokuthi ngeza kuleli side lethu eze akhona sebekhona vele abakhona sino One Logics khona lapha sino DAs khona lemkhambathini sino Ilovo Sugar so imost ashukela isuka khona lana kodwa laba ke ba automobile kukhona imoto ezikhona la ngoba indawo yethu esikuyo ikwi rust free so noma ungayibeka imoto isikhathi eside ngeke zi affecteke irust. uNtombela uthi kusuka manje kuyaphambili bazobambisana nosomabhizinisi ukukhulisa umnotho. Siceleke namhlanje osomabhizinisi bonke abakhona ngaphakathi emkhambathini ngoba sifisa ukwazi ukuthi who is who ubani okhona lana babe yingxenye ye-development akukona nje kuphela ukuthi sithi abeze baqasha abantu abaletha umnotho kodwa sifisa ukuthi i-development yasemkhambathini babe yingxenye yayo bakube ibona abantu abazokwazi ukusilekelela masikhala ukuthi kune problem lapha yomgwaqo siyazi ukuthi mhlambe inkampani ethile ekhona la ngaphakathi izosilekelela kunenkinga ye-crash inkampani ethile izokwazi ukungenelela basilekelele kakhulu sibuka ngalelo side ke le development ukuthi wonke ama investors they must come here so that they will be part of development. Izinhlaka zosomabhizinisi bendawo nazo zizibophezela ukuba yingxenye yokukhulisa umnotho wendawo. Godebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngisemkhambathini. Kukhuthaza umphakathi kuba kuhlolele isifo somdlavuzo ongenani kanye ngonyaka ukuze ke bagweme ukuthola ke sokedlula isikhathi nomdlavuzo sosabalele kakhulu emzimbeni. Lawo ngamazwi kaZama Mombo uyakhulu ngumhlengikazi eMpangeni Clinic ngesikhathi ke kuqhubeka komkhankaso wokuqwashisa ngesifo somdlavuza ubose Civic Center eMpangeni enyakatho nelikaMthaniya. Njengoba ke inyanga kaMfumfu ihlonzwa njengenyanga yokuqwashisa ngesifo somdlavuza kuleli ikhansela le IFP kumasipala omhlathuze lihlanganisa abesifazane ngenhloso okuzoba qwashisa ibafundise ngaso lesi sifo. Uthi ke sebebone kaningi abantu besifazane bedlula emhlabeni ngenxa yaso ke lesi sifo abanye babo yingenxa ukuthi ke bathola ukuthi ke banayo isisabalale kakhulu ingasanqandeki. Lolu suku namhlanje ke ukufundisa nokuqwashisa umphakathi ngaso lesi sifo. Sibona ikakhulukazi abesifazane kuvame kakhulu ukuthi bephathwe icancer baningi kakhulu esike sanqomana nabo nesibabonayo nasebesihambele emhlabeni. Sithe kulolu suku namhlanje na impela nabahambile asibakhumbule namhlanje na behamba ngesifo secancer nalaba abakhona basaphilakho asibagqugquzele ukuthi abayo beyochecka icancer ukuze bezothola ngesikhathi esifanele. Izikhona inhlelo zokuthi nabo ake sibaqoqa abantu besilisa noma abantu besilisa bengenayo inkolelo yokuthi bengasizakala uma bengasondela noma bengathatha lokho abakutshelakho benza lokho abavama ukwenza ukuthi bangamadoda bona. Kodwa iqiniso sithi kuba abantu besilisa abahambe bemakliniki beyoyichecka. Kubalekile ukuthi beyichecke bengaboni sebelimele kanti yinto bebengakwazi ukuyigwema. Lo ke osephilena lesi sifo somdlavuza iminyaka engamashumi uthi ke uma sisheshe sabambeka singakasabalali siyalawuleka futhi ke umuntu uyakwazi ukuthi kaphile isikhathi eside. Sengiphile naso 20 years sabanjwa ngo99 ngaphila naso ngathola umjovo ikhimo yona eyangisiza kakhulu ngoba namanje ngikhuluma ngiyaphila ingenxa yokuthi ngayilandela imigudu ngaya eclinic yangitransfer ngaya eKing Edward la ngafike ngalashwa khona. Kuyaphileka mawusheshe wahamba waya kodokotela lokhu ukuthi sambe siphuzana nembiza mawubona into kuwena kodwa iclinic li1 ko2 iclinic algeji ngakhuluma ngesinye isifo esihambisana nakho abantu uthola ukuthi sebegqize ubuhlalo bathi imoya isifo sengculaza ngisho kanjalo abafuni ukuyilandela imigomo batshelwe eclinic umuntu asabe ngempilo yakhe ukuba sengazashiya abantwana. Nami ngikhona nje ngalandela ngoba ngangibona ukuthi ngiphethwe into engingayazi. Umhlengikazi ke emtholampilo uthi ke bayabhekana nezingqinamba eziningi njengoba abantu ke babemanqika ukuthi bavakashele imtholampilo kunalokho bancemele ukusebenzisa amakhambi esiZulu noma esintu kanti ke ngapha isifo siyakhula asimile. Uqhuqhuzela umphakathi kuba ke uhlole ongenani kanye ngonyaka ukuze ke baphephe ekuguleni.
kuma ukuthi uzohlala ngoba umphakathi abanye baye baphuze bengafuni ukuthi bayeze emtholampilo baqale basebenzisa izinto ezezulu belokhu beqinisela uthola ukuthi ngesikhathi sebefika uthola ukuthi umdlavuzo usuhambe wasabalala kakhulu emzimbeni kodwa uma usheshe nje wakwazi ukuthi usheshe wayo-check-a uyakwazi usheshe usizakala. Lezi indaba ze-1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga ngisempangeni. Uzohlonishwa ngomngcwabo kahulumeni wekade ungqongqoshe zabasebenzi kulelo membathisi mdladlana odlule emhlabeni ngolwesihlanu olwedlule. Umdladlana uzofihlelwa eKapa lodumo ngomgqibelo lwakusasa kanti uzofihla ngomngcwabo wesigaba sesibili soyibambele ngamengameli wezwe kuleli uPaul Mashatile. Amaflag eNingizimu Afrika aqala ukundizela phezulu kusuka izolo koze kube usuku lomngcwabo njengoba kuqhubeka amalungiselelo omngcwabo walowo owayekade ngungqongqoshe wezabasebenzi kuhulumeni wentando yeningi umnumzana Membathisi Mdladlane owadlule emhlabeni mhla ziyi-18. Umdladlane uzohlonishwa ngomngcwabo kahulumeni oyisigaba sesibili soyibamba likamongameli kuleli uPaul Mashatile. Okhulumela uMashatile uthe umdladlana uzofihlelwa kwakhe ngomgqibelo eKapa kanti lo mngcwabo uzobe wengamelwe uphiko lamaphoyisa akuleli. Khona manjalo umdladlana uzokhunjulwa ngamaqhaza akhe kwezemfundo njengoba alwela kakhulu amalungelo othisha ikakhulukazi abesifazane neqhaza libambe selokhu aqokwa kwikhabhinethi yalowo owayekade ngumongameli kuleli uNelson Mandela. Thobeka Dladla izindabeni ze-1KZNTV ngise-Newcastle. Ake siphinde sithi ishelele itolwane nabesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Liyathuthukiswa idamu Hezelmere eThekwini. Zishaye umduvo izisebenzi eRenkonyeni kanti kubungazwe olokutshalwa kwehlahla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.68 kwidola laseMelika bengu-19.14 kwi-euro yase-Europe ibe ngu-22.93 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,726.58 ounce kuthi intengo engahluziwe ibe ngu-$74.38 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana besitayile eMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi nesibeke ngompetha beligi amahlandla ayisikhombisa kulandelana uthi ubona kuyi-Orlando Pirates kamagebhula kuphela njengeqembu elingakwazi ukubabhingisela nxanye kumbango wesicoco seleague yeBetway Premiership. Ngokubona kaMnqithi obekhuluma nabezindaba ePitoli kulandela unqoba ngamabili kwelodwa kwiRoyal AM koweligi, iPirates yona kuphela ke ngazama ukubahlala kemhlane embashalala kodwa nayo kunevivinyo kusamele idlule kuzona. Uthi nokho ke kwayona iPirates usafuna ukuyibona kahle ukuthi izobe kuliphi izinga uma ngabe izinto seyishubile ibhekene nemidlalo yeligi ngapha kanjalo neCAF Champions League. Umabili ke lamaqembu angenile ke esigabeni ke samaqoqo seCAF Champions League esizoqala ke ngenyanga ezayo. Njengamanje kabambene ngamaphuzu kaAli 12 kwilokhe kwazisa lekhe elisahlulwe emidlalweni ngemine. iSundowns ke iqhwakele ngenxa yesibalo samagoli. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqambo lankomo zilahlekile zodliwa umdleba kwasoshangano. Kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.